eSwatini? Kuthiwa ngeSwati ngiyanivusela. Kusho kanjalo angithi? Ngibingelele make. Ngibingelele obabe. Mawubhala ubabe la eSwatini ubhala ngathi uthi baby. Yazi mangikhuluma nabantu baseSwatini. Mabe ngi-WhatsApp ngithi hayibo lo baba uthi baby. Kanti uthi babe. Oh BABE. Oh babe, sanibonani bobabe. Ngibingelele nangaphandle abahleli etendeni ngaphandle. Anginikhohliwe nginani njalo. UNkulunkulu uyamthatha osemsamo ambeke emnyango, abesethatha osemnyango ambeke emsamo. Ngizothi namhlanje kungenzeka wena uphakathi kanti angeke usinde, kuyosinda umuntu ongaphandle. Hlolisisa ukukholwa kwakho ukuthi kungakanani, ngoba kunezinto ezizawenzeka namhlanje bedana bese uyayithola omunye angayitholi. Jesus. Kungenzeka namhlanje ungaphakathi kanti inhliziyo yakho ayikho enkonzweni. Yebo. Jesus. Hlolisisa ukholo lwakho. Glory to ukuthi Jesus. lungakanani. Namhlanje Hallelujah. kunezinto zomunye umuntu ezizoshintsha. Hallelujah. Namhlanje ungena uhlupheka kunezinto ozoyilanda. Hallelujah. Sanibonani eSwatini. Sanibonani eSwatini. Ngelinye ilanga mangishumayela ngithi uJesu mayingena ezweni laseJerusalema bamendlalela ini amasundu, kodwa mangingena ezweni laseSwatini akekho oyihluphile walendlala isundu phansi, ingoba ni-understand amandla engiwaphethe. Jesus. Ani-understand into engizoninika yona namhlanje. Kunomuntu ongakaze asebenze, but let me tell you something, uma ngithandazela ukuza eSwatini uthi uJehova kimi ngolwesine kunomuntu ozoqashwa but ungakaze asebenze empilweni yakhe.